uma kunento kufanele ikunikeze ukunqoba is to know ukuthi God was there existing in the beginning. Ubekhona ekuqaleni, uma ebekhona ekuqaleni namanje usasekhona and uzoqhubeka bekhona. So ngamanye amazwi ayikho into ezokwenza njani ezokuhlula because uhamba nomuntu obekhona nini bazalwane ekuqaleni. Nikhona bazalwane. Uma sizalelwa sibe nabazali. Uma amehlo omuntu evuleka phambi kwamehlo abone umama. Marumama nyamalala. Marumama ashone. Marumama kwenzeka ngabibikho. But ukuthi umama walomuntu ushonile uyaqhubeka aphile. Akaphili ngoba udla iphalishi. But uphiliswa uNkulunkulu obekhona ekuqaleni. Onenjongo ngalomuntu ovelile wayeseyalahlekela. Uphiliswa uNkulunkulu obekhona ekuqaleni owaziyo amaplan ngalomuntu lophilayo ongasena mama ongasena baba. And impilo bese yenze njalo bazalwane bese iyaqhubeka. There's a lot of things lezo zilahlekele along the way. Makunento eyodwa ongamelanga ikulahlekele. Akumelanga ulahlekele uNkulunkulu. Ningalahleka imali iphele mara uNkulunkulu akangalahleki because uNkulunkulu obekhona ekuqaleni. Hey, ungalahleka umsebenzi mara uNkulunkulu akangalahleki ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuwenza umsebenzi ongekho awenza ubekhona. Hey, kulahleka abangani mara uNkulunkulu akangalahleki ngoba uNkulunkulu is greater than abangani abaphinde bajike bavukela wena yena akakushiya akakuyeki. Uthi uJehova ungumalusi wakho umunaye awuyi kuswela. The God who was there in the beginning. So if uNkulunkulu abekhona ekuqaleni kungaqalanga lesimo obhekene naso, kungaqalanga lo myeni wakho lobe naye waseyakushiya, kungaqalanga lehlobo ufike wayithola zikhona zase ziyakushiya, you can conquer, you can do anything. Bese lithi iBhayibheli, I can do all things through Christ who gives me the strength. Ningakwenza konke ngoKristu ongipha ini bazalwane amandla, because he's the God who was there in the beginning. So namhlanje ngizothi kwena be revived. Let's zinto ofuna ukuzenza isengenzeka. It's not too late. Ngoba isikhathi sikaNkulunkulu asifani nesikhathi sethu. Isikhathi sikaNkulunkulu asifani nesikhathi sabantu. uNkulunkulu angenza noma yini at any time, at any place. Noma sekuthiwe leyo nto leyo ngeke isenzeka, but uNkulunkulu unamandla okukwenza. Into amenza ukuthi abe namandla ukuthi uNkulunkulu obekhona nini bazalwane ekuqaleni kwakho konke. So ayiphile ke lento la kuwena yokuthi hayi man ngizophumelela futhi ngizophila. Awuphiliswa ukuthi unokudla, uphiliswa ukuthi uyasebenza, uphiliswa ukuthi unoNkulunkulu. You need God in your life. Uyamdinga uNkulunkulu empilweni yakho ngoba uNkulunkulu uyaphilisana. Nikhona bazalwane, uNkulunkulu unjani? Hayi ayifeni emoyeni nje. uNkulunkulu wenze njani? Uyaphilisana emoyeni singakafiki enyameni. Uthi uzwa sewumoya wakho sewuphansi, uzwa ukuthi hey ngathi nethemba seliphelile. Athi nginguJehova uNkulunkulu wakho, angikushiya ngiyikuyeka, ngiyokuba nawe nayi kuphi la uyoba khona. uNkulunkulu uyaphilisana sewedwa. That's why indaba yokholwa kwakho akumelanga incike emntwini. That's why kunevesi elithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho nangakho konke ukuqonda kwakho. Ngoba once waze wancike enqondeni kwabanye abantu, ila uzolahleka khona, ila uzoba disappointed khona, ila izinto uzoyibona ngazathi zinjani bazalwane azenzeki. Nikhona bazalwane, bengibuya kwi-night prayer manje eBhizana, nangiza nangivula ifoni yami ungena ama message angisazi ukuthi ngizophendula yiphi ngeke mari ngiphendulele i1 yomuntu othi kusukela izolo ngifunana nawe kuze kube manje angikutholi. Sengiyamfonela ngiyambuza inkinga yini? Hayi umntwana ubegula. Uthi hayi mama alendlela obegula ngayo ngibe sengenza lento wangifundisa yona.
ngoba kunabantu abakholela ukuthi into ngeke yenzeka angakabizi ubani. But kumele ufike kwi-level yokumthemba uNkulunkulu ukuthi uyakuzwa uwedwa. Ningizwanga bazalwane. Uyakuzwa uNkulunkulu unjani? Uwedwa. Uyakuzwa, awukho umkhuleko othandazayo uNkulunkulu awubukela phansi. Awukho umkhuleko othandazayo uNkulunkulu angawuphenduli. uNkulunkulu uyakuzwa mama sewedwa, ivoice ingasaphumi kahle igedezela, mara uyakuzwa uNkulunkulu uwedwa. But udinga umuntu omthembayo ukuthi naye mbiza uyamthemba yini ukuthi uzovela, naye mbiza uyamthemba yini ukuthi uzophendula, naye mbiza uyamthemba yini ukuthi uzoyenza lento enjani afuna ukuthi yenzeke. Nikhona bazalwane? Trust in the Lord. Mthembe. Simthemba ngoba uNkulunkulu obekhona ekuqaleni. Kungakabikho lutho yena wayekhona. Bese lithi iBhayibheli wadala umhlaba nezulu. Hayi bazalwane. Waseyadala ngoba yena wayekho. Ayithi badala. Lithi yena nje yedwa. Wenza njani? Wadala. Wadala umhlaba, wadala izulu. So umhlaba yila mina nawe siphila khona. Kudalo bani bazalwane? uNkulunkulu. So abathakathi benza imistake. Nabantu abalwa nempumelelo yakho benza imistake ngoba balwa nawe emhlabeni kaNkulunkulu, hayi emhlabeni okungowabo. They might think they will succeed. They can't succeed. Bekumele balwe nawe emhlabeni wabo. Manje balwa nawe emhlabeni kaNkulunkulu odalwe uNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli lo mhlaba uyisenabelo seyinyawo zakhe. Ngaze ngayibuza ngathi uNkulunkulu wayangathathanga isifuba sakho sibeke emhlabeni. Ngathi uNkulunkulu wabona ukuthi thina siyotefa kakhulu, siyofuna ukukhala ngoba sazi ukuthi isifuba sakhe sisemhlabeni. But ukhetha ukuthi inyawo zakhe azibe semhlabeni ukuze akhahlele wonke amadimoni lesibhekana nawo, akhahlele bonke ubunzima esibhekana nabo, akhahlele zonke inkinga esihlangabezana nabo, akhahlele konke ukugula esihlangabezana nabo. So kulomhlaba okuwona uNkulunkulu khona. Nikhona bazalwane?